kill you. I hate you. I hate the blacks. Bamba-ke ngoba uzolimala. Umlungu akasoza akuthanda. Umlungu akasoza akuthanda. Uyabona angibathanda impela mina abelungu ngezinto abazenza kokhokho bethu ingoba nabo bakaze vele basithanda. Nami ke angibathandi. Uyabona ibhubesi ungalithatha ulifake phakathi nezimvu, uligqokisa isikhumba semvu. But lokho akusho lelo bhubesi alisoze lazidla lezo zimvu. Liyozidla ngobani? Uyohamba ebuvuka ubhubesi noma ubhubesi into ehlezi ngaphakathi kuyona ekuthethi mina ngilibhubesi lokhu ukudla kumina. Engiqonda ukusho ngalenkulumo ngisho ungazama kangakanani ukuyi-associate nabantu abangafani nawe bayohleze bekuveza ukuthi wena awufani nabo. Uma ngabe lo mlungu lo esenimthanda kakhulu noma lo mlungu engithe kwenye ama-video ngena kuyona ngafica ama-comment umuntu omnyama ethi lo mlungu akakhululeke unevoti lakhe, zazi ujobulawo khona uthi lo mlungu uzomvotela uyisiphukuphuku sokugcina. Sisanenkinga yabantu yalabantu abakaze baze baxolisela abakwenza kithi abakwenza kokhokho bethu. Namhlanje sinenkinga abantu abafana nathi abafuna ukusidayisa besibuyisele kulesa simo okhokho bethu ababebhekene naso. Awungibuze noma ake ngikutshene nje ungangibuzanga, ngisadinga ukubuzwa kulonyaka. Ngiqonda straight angifune ukuphazamisa. Ucelemba uye eholdini ngisawufaka namanje. Uyisiphukuphuku nje umuntu omnyama uzovotela umlungu ubuyisela umlungu emandleni. Wazi kahle ukuthi okhokho bakho bayasho naphi baphile lapho ungalazi nanethuna likamkhulu wakho. Uma ngabe labantu besithanda ngempela noma labantu babona ukuthi ushintsho bangaza nalo yini behlukanise kuwe? Mhlawumbe uzongakuzwa lokho ake ngiphinde lo mbuzo khona uzowuzwa kahle. Uma ngabe ubona lo labantu uthi khona umehluko abangasenzela wona ukubafaka emandleni ukubanikeza lapha i-political power ethethi bebe namandla ngaphezulu kwethu beliphathe izwe political sivele singaliphethe thina ngoba phela laba abantu abalapha phezulu sekucacile onoduli bagxonyiswa yibona labelungu. Ile siwasibona singayindawo sisizwe simnyama singenantuthuko. Uma ngabe ke wena ubona ukuthi khona umehluko abeza nawo noma khona umehluko abazoshintsha empilweni yakho, kungani behlukanisa kuwena? Kungani befuna iCape Town kanye neWestern Cape? Kungani namhlanje sithola kune-Oriana wena ungavumelekile? Uyibona ukuthi uzobanjani mhla kuphethe bona labantu? Uyazi ukuthi kuphi ongakulindela? Thandi bye NSFAS, bye imali yempesheni, bye imali yeqolo. Hey, kuningi okuzovalwa kuwe umuntu omnyama. Sekuyisikhathi sokuthi mawuphaphama njengamanje. Ukuunite singabantu abamnyama yiyona solution esilele nayo. Just imagine lo mlungu ukwazi ukusitshena emehlweni ukuthi uma ngabe sizama ukuthatha lo mhlaba without isingaphezelo sabo kuyonuka igazi, kuyosuka impi, bayosibulala besinqume. Yini obheka ukuthi sona singayenza njengamanje? Njoba ngizwa nje ukuthi South Africa sinalo ngisibhomelo lodwa. Uyabona ukuthi siwadinga kanjani lamazwe omakhelwane bethu. Awungicela mangathi uyasuka njengamanje singabaleka sibheke ngapha. Siyawufuna umhlaba sikakazi ukume kufuneni salokhu siyawufuna njalo. Njoba sekuqaliwe nje ukukhulunywa kanje ukwazi ukuthi noma siwa siyafa namhlanje bayosala beqhubeka abanye. Yabona ungabe isiphukuphuku. Sanibonani bantu base South Africa. Niyalikhumbula lo suku lolu lapha ya lelo defake ibuko is His Excellency the former President of South Africa Mr. Jacob Zuma. Nayibona ndoda emile lapha ku-podium yayiheklisha uZuma kabuhlungu kabi. Niyalikhumbula lo suku kodwa manicabanga yayikhuluma ini le ndoda la? Manikhumbula kahle yayikhuluma ini ngalolu suku lelo? Usuku nisalukhumbula? Hayi awuthi ngilusho ukuze nizongiphikisa kahle. Kwakuwumhla ka-16 February 2017 la. Le ndoda yathi ePhalamende wonke umuntu elalele. Yathi le ndoda wena Zuma ngoba ukhuluma ngendaba ukuthi umhlaba fanele utholwe yiwonke umuntu uyasizonda thina singabantu abamhlophe. Wathi uZuma nginizondi. Yathi le ndoda muqhubeka kuzoliwe. Nansi ke le mkhubo engikhuluma ngayo. Kwakuwumhla ka-16 February lapha 2017. Ithi le ndoda mina ngiyanixwayisa uma niqhubeka nikhuluma ngendaba zomhlaba ukuthi nina you are going to take land without compensation kuzawuliwe. Ubona wayezoqhuquzela ukuthi kuliwe eSouth Africa. Angithi bona lapho okusho ukuthi banamandla ukuthi benze basazisilwe lapha eSouth Africa. Mase nimfaka futhi manje kulesi sikhundla sokuba mongameli. Anibonini ukuthi manje lapha sesizolimala manje kakhulu lapha.
babevele besikhahlela labantu kudala vele ayikho into ababenza kithi. Futhi thina kabasemakhaya nje ayi sasingayazi nalo sasize sichonyelwe kuthiwa ungasemafama sasingenagesi amanzi siwakha nenkomo hey mina amabhunja ngikhumbule ngisebenzela mina ngakithi futhi. So bantwana sekhaya, in the last few weeks kube kunomsindo omningi neinkulumo eziningi abantu abaningi basho lokho. Sihamba noPeter Groenewald manje and sizoma. Let us not be afraid to give this man a chance to run this country. Nami, I'm one of the person who will vote for this guy. Meneer Groenewald, ons gaan vir jou steun meneer. Meneer, ons is glo, no, is die tyd vir ons swart mense ons vir jou gesteun meneer. Abantu abaningi baphushela ukuthi uPeter Groenewald lo we-VF+ ukuthi abe yipresident yala eSouth Africa. Okungimangazayo ngayo yonke lento ne ukuthi most yalabantu abaphusha ngalento abantu bomdabu. Let me be honest. Guys, are we really thinking straight? Number one, asikaze sa only country the way abantu abaningi bacabanga ukuthi sike sayi-own. Yes, we've had kingdoms, leaders and systems. Kodwa don't try and twist things just to justify ukuthi sivotela abantu abangakaze basithanda, abantu abangakaze basibone njengama-equal. Number two, did apartheid or colonization not happen to one of your people, one person in your bloodline? Angel, weren't our parents and great-parents classified as subhuman? Tell me, all of a sudden have we developed a historical amnesia? Number three, bengicela ngeke niyobheka imanifesto yayi-VF+. Nike nibheke ukuthi yini ethinta mina nawe esiconcernayo, yini ethinta ama-struggles wethu wa-daily. Ayikhulumi nix about land justice or land disposition. In fact, sikhuluma ngendoda eyathembisa ukuthi if kwenzeka ukuthi appropriate umhlaba without compensation, kuzoba ne-civil war. Put it quite frankly, if anybody thinks in South Africa that you can take the land without compensation, you're living in a dream. Let me put it quite frankly to you. If you want to start a civil war in South Africa, do that. Is this the man that you want to be your president? Ngitshele, kusiza ngani lokho? How does it set you free? Number four, ngingangitshela ukuthi aniboni ukuthi kwenzakalani e-United States of America. Where abantu bahambile bayovotela le ndoda e-orange. Abanye manje bayazisola because okuningi akwenzayo akusilento ebebayifuna. Kodwa ke bebathathe ukwata ama-protest ne-misinformation ukuze banithathe bambeke lapha phezulu. Yazi into ehlekisa yini? Ukuthi history warns us, but pride keeps us from listening. Ekugcineni mntana sekhaya, let's stop lying to ourselves. The 32 years of back rule will never erase the 400 years of colonization and exclusion. Leo imbalance didn't just magically disappear with one generation. Let me be clear. I defend no politician. I worship no party. Kodwa ngiyabelieve ukuthi there's capable minds within our community that could actually lead us without dragging us backwards. Be careful what you wish for because it may come true. And when it does, it won't be the people that suggested it that suffer the most. Hello Mzansi, welcome to Mguso Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Guys, ngani nisuke niqinisile uma nithi nina nifuna ukuvotela lo mlungu. Manithi nina nifuna ukuvotela mlungu nigcine uphatha abantu abamnyama. Ni serious vele, like are you guys dead serious? Kune video le circulator kwelapha enkundleni yokuxhumana yemlungu lothi yena uyabazonda abantu labamnyama losuse lesuse lomkhulu umsindo lapha enkundleni yokuxhumana yashiya abantu labamnyama basho ukuthi yabona masingaphinze sivotele emlungu njengobantu basho ukuthi bafuna kuphatha emlungu because bakhathele abantu labamnyama. Hey, bathi nje into lesiyokhala yona because abelungu basikhombe kwakudzala ukuthi abasifuni abazivisisi uma siyovotela bona disatushuba kakhulu tindo. What's your take on this? Please do comment your thoughts down on the comment section. I'm signing out. So goodbye.